kunemimoya yasemhlabeni kube nemimoya kamoya. Imimoya yasemhlabeni yile esikhuluma ngemimoya usually ibizwa imikhokha, uthatha umkhokha emntwini, kodwa angifuni ukuya kumikhokha, ngifuna ukuya kwimimoya yabogogo nabomkhulu, amadlozi. Amadlozi abantu baye baphila la emhlabeni, right? Then ekuphileni kwabo they know ukuthi bashiyeni, sida bashiya amacala, bashiye lokho. So imimoya yasemhlabeni iyaye is affected thina because of asikhoni ukuhlukanisa le mimoya yasemhlabeni. Ihlezi ama spirits ahlezi akhona khona abafa bangazange balungiselwe bapholisa amanceba waleso spirit leso. So sisemhlabeni asikaka cross over siye kuphi kwabangasekho or sithe emathongweni. So leso spirit usually senzani ke, yiso esinyenza ukuthi niphuphe nihlukumezwa amadlozi aye wahamba la emhlabeni njengami nawe. Abanye babulawa. So angibahlukanisi njengepoko, though they will get angry if they hear me saying ukuthi ngithi ipoko, asizona ipoko, kodwa ama unfinished business abo asihlukumezayo. That's why uzoloku uphupha ugogo nomkhulu kufana neinyanga nalabo abayemaphehlweni badila ngemimoya yala emhlabeni ukuze ilungiselele wena wasemhlabeni. So ubizo aliphethwanga abogogo nabomkhulu, kodwa bona they are guiders ukuthi since kwamosheka la emsamo, kumosheka kanjani emsamo, akuzange kube khona izinto ezilungayo. Abanye bafa bayahlupheka kanti bebanenhlanhla, bazalwa ngenhlanhla yaphucwa abathakathi nako konke. So kulungisa izinto ezinjalo ukuthi abanye beza ngemithi bamoshe imisamo. Lapho ke imimoya esilungisayo yasemhlabeni. Kodwa le yakamoya sikhuluma ngama gods and gods kamdali, gods of nature, gods of iziningi ezikamoya. That's why you will find ukuthi umuntu athi uphuphe idragon, uphuphe umuntu yihashi, ngapha ubuso umuntu kodwa uyihashi. Imfihlo ke manje zemimoya yakamoya, ibathini kamoya. Yes. So uzibuza ukuthi kanjani awukwazi ukuphupha abogogo nabomkhulu amadlozi akini aphansi kwamanzi, baphila phansi kwamanzi. Now kusho ukuthi so uthathwa i-god of nature iyokubonisa isimo sakuphi sabogogo nabomkhulu abake baphila la emhlabeni. Ngicela ungilalelisise kahle. Imimoya yala emhlabeni uma uke waphila ngokwenyama, sithi umoya wala emhlabeni ozolungisela ingane yakho njengedlozi ukuthi ilungise zasemhlabeni. Kodwa umoya wakamdali sithola ukuthi manje akusiyena uJesu kuphela, akusiyena uShembe kuphela, akusiyena umndise kuphela oUnkulunkulu. No, akusibona uNkulunkulu kodwa nabo abantu abaye baphila la emhlabeni abalungisa ini abasemhlabeni. So laba ozothola ukuthi manje baningi abantu abaphupha, thola umuntu aphupha bekunemvula kuyizivunguvungu. Now lapho kwamele uwazi ukuthi okay, ngokamoya ngiswa kwelinye izinga. Kukhona nabantu abaphupha kakhulu amanzi, i-god of nature yakubiza ngaleso sikhathi, abemvelo bayakubiza. So anikwazi ukuzihlukanisa. Ingakho sonke sizothwasa, sonke sizoba abaprofeti, mawuthola isiphika. No, kuya ngokuthi futhi nakhona
abakini bavule yiphi portal. Kenzeka ukuthi ugogo wakho wayehamba amanzi wasexhumana nani nale marine spirit njoba nibiza, kodwa mina ngiyibiza abasemanzini. Ama gods of nature maningi. Have you seen maungena kuthiwa use Diepkloof manje noma use edrobheni, ama site awafani. Kukhona ukuthi manje ngapha le site leli kuhlala kakhulu abeSotho, ngapha kuhlala kakhulu amaZulu, ngapha kuhlala kakhulu abaseZimbabwe. Wazi ukuthi lapho njengoba izihlukanisa indawo, wazi ukuthi kunama boss akhona. Kufana like ngizoyenza i-example ngoba ngikhulele eDiepkloof. iDiepkloof iningi, kune zone 1. Zone 1 is divided. Kune zone 1 yabeSotho, yamaZulu, yamashangani, uyayibona into enjalo. Same applies zone 2 yamaZulu, yamashangani, so kanjalo le zone 1 yabeSotho ine-boss yayo eyaziwayo ukuthi akathini. Same applies ama-ranks asemanzini maningi. Omunye uzothi uphupha i-crocodile, omunye uphuphe bona abogogo baphansi kwamanzi, omunye uphuphe i-fish, omunye uphuphe i-lion ayibhilonga emanzini noma i-leopard kodwa ingwe uyibone emanzini. So ama-ranks awafani. So ngifuna ukuthi nihlukanise ukuthi imimoya yasemhlabeni sigayidwa abogogo nabomkhulu, which is akusibona abaphethe ubizo. Ingakho ngizokhuluma ngendaba yamagama. Mawuzothola umuntu bathi unyoka yamanzi, umahlala empini or umahlala ekufeni, noma umuntu bathini umafela kude, ama-ranks lapho. Kahle hle bekungafanele nabo bazibize ngalawo magama ngoba yibona imimoya yasemhlabeni. Mase ibuya kubo kusho ukuthi iyakubonisa ukuthi mawungifuna hadlalele emanzini noma dlalela entabeni, mafele entabeni. Ngafela entabeni ngaloku umoya wami usentabeni, hamba uyolanda entabeni ngizokwazi ukugayida to gods of nature. Hey boss Satan. Hey, ngicela ukuyeka ngoba mangilalela ilizwi lithi abakuzwa, uyirepeat, ngizobuya for part 2. Please don't forget to like and subscribe.